Ake siqhubeke-ke nalamagama njengoba bekade sithembisile. Ya, asikhumbuzane kuqala lamagama amagama abantu laba abathintekayo directly kulolu phenyo olwenzekalayo olubizwa oluvele no uLieutenant General Mkhwanazi. So lamagama avela ngey'ndlela ey'ningi, abanye bawofakazi, abanye ibona abantu abenze kuze kube khona lezi gameko ey'balwayo. So lamagama-ke sizofanele siy'jwayeze wona because azovela uma ngabe sekufakazwa. Isishilo sathi uma ngabe vela kufanele wena ubusuwazi ukuthi ubani lo, kambe uyisima kanjani, ingakho evela laphana. Ilokhu ezama ukukucacisa before iqale lamakhomishini akhona. Amakhomishini akhona sikhuluma nge-ad hoc committee yasephalamende elawulwa umnumzane uSoviet Lehanyane, kanjalo futhi neMadlanga Commission esanda kusungulwa nayo futhi ephenya ama-cases afanayo noma elalela ubufakazi obufanayo obuze no-Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Nginibingelele ngani zakwethu. Igama uNhlokohlele njengoba bese ngishilo. uNhlokohlele sizohlala nayo until azaphele lama-commission, si-update-ana ngaphansi kwalolu hlelo olubizwa ngokuthiwa i-update corner. Update corner-ke bafowethu iyatholakala ku-YouTube ngaphansi kwe-account ebizwa ngokuthiwa uStarsam Media World. Ibona-ke abasicuphisile lapha, singaphansi kwabo. Musifuna uzohamba usibheke khona la sizobe sesigxile khona sinika ama-update ngezinto ezenzekayo izobe ideveloper ngaphansi kwalolu hlelo. Angisho-ke ngengane zakwethu ukuthi kubalulekile ukuthi siwenze lama-update ngoba lama-update enziwa ngesiZulu. Ama-update akhona akukhulu la eSouth Africa enziwa ngesiNgisi. So kwenza ukuthi iy'nhlaka ey'ningi zabantu noma ingxenye enkulu yabantu izithole ingasakwazi ukufinyelela kulolu lwazi esilukhona. So olwethu-ke ulwazi noma owethu ukwelithula lolu daba kuzobe kuyisiZulu qha. Sogxila nje esiZulwini, ingakho-ke sicele ukuthi siyithole le support yenu ngane zakwethu. Siyibiza-ke ngeMkhwanazi Saga. Mufuna nje yona uzohamba uthi uMkhwanazi Saga, then-ke uzobe usukwazi ukuthi nawe uyilandele usuku nosuku. Now siwabizile-ke amagama amanye asekuqaleni noma siwaxovile but uzowezwa ukuthi no abantu laba abavelayo. KunoHangwani Morgan Maumela. Hangwani Morgan Maumela ey'nsukwini nje noma kulona leli viki eliphilayo ungenile-ke endabeni, seyishaqwa yonke lento le ayitholile ngenkohlakalo. UMahangwani-ke uyamaniswa nopresident okhona njengamanje uRamaphosa. Kunobuhlobane obukhona esizobuchaza deep uma sesichaza ngayo uHangwani ukuthi uyisihlobo kanjani noCyril Ramaphosa. Waziwa-ke ngeDidon yaseThembisa Hospital. Uyena-ke umuntu-ke obenze kakhulu ubuqhophololo lapha noma ubuqhophololo laphana kulesa sibhedlela esibizwa ngeThembisa Hospital. Ukuthi kanjani sizokuthola lokho uma sesingena kuyena. And also sino Shadrack Sibiya, uLieutenant Shadrack Sibiya. uLieutenant Shadrack Sibiya uyisekela lika-National Commissioner. Isekela lika-National Commissioner. uLieutenant Sibiya-ke siyazi ukuthi ususpendiwe. Ekuveleni kwalezi ekupheleni kwe-interview eyenziwa uMkhwanazi, igama lakhe livele kakhulu ukuthi uyangena ey'ntweni ey'ningi ezokukhohlakala, uhamba ney'gebengu nabantu ababhedayo abantu abafana no-Brown Mkhosi kanjalo no-Cat Mahlala. So wase eyamiswa kumanje uphansi phezulu ney'nkantolo ufuna ukubuyela ngenkani. Ufuna ukubuyela ngaphansi kombuso wamaphoyisa. So into-ke isamise kanjalo. Siyazi ukuthi kunalamadokodo awu-121 atholakala egcineni ukuthi athathwa ahamba ayobekwa e-ofisini lakhe.
uLieutenant Sibiya ke lo, and sibe no Khakhal Firoz. Emva kokususpendwa noma kokumiswa kuka minister noma ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu, kube ke sekungena uKhakhalka Firoz. uFiroz Khakhalia noma ngabe limika kanjani igama lakhe ikona lokho, uthe efika nje waba naye izinto ezingaqondakali, even nokukhethwa kwakhe nazo zonke izinto kunobuhlobo obu-strong obumnyamanisa nopresident okhona njengamanje uCyril. Simbonile-ke enza ubuhixihixi kanye ngamadokodo awu-121 akade ekhona engena and akasabizwa nangokuthi umuntu oyibamba, sekubizwa ngominister kanti ungene eyibamba ngoba ukade ewuminister usamisiwe akaxoshiwe. Khona futhi naye confusion ngayo le ndoda ekuthiwa uFiroz. Sibe Tebogo Thobejane ke intombi enhle leyo bafowethu, sizoyibona nje sizoyichaza iyavela idlala lapho kulo wambukiso okuthiwa umbango noma umvango waseLimpopo. Yona ke ibizwana kakhulu nomuntu owuyena ophambili kuyo yonke lolu daba okuKate Madlala. Kunesehlakalo ke la abazama khona ukumbulala kwagcina esindile. Kangangokuthi uKate elinye licala aboshelwe yona, uboshelwe ukuzama ukubulala yona lentokazi. Uyena umuntu futhi obalekile kuyo yonke le ndaba. Uyena ke uTebogo Thobejane la. Kuneyinhlaka ke zikahulumeni nazo ke ezivelayo ekhona. SineMadlanga Commission. iMadlanga Commission ke ibunjwe right after uGeneral Mkhwanazi enze leya interview yangomhla ka-6 July, and then weeks after yase iyabunjwa ke iMadlanga Commission ngenxa yesasasa noma izikhalo zabantu ukuthi lolu daba fanele libhekwe serious, lifakelwe ibuko. Ingakho ke iCommission ikhona ke njengamanje. Iqalile ukusebenza ngomhla ka-1, nako ukuqala kokusebenza kwayo kube nobuhixihixi obenzekile, ibifrustratewa ngendlela eziningi, kodwa ke iqalile ukusebenza. Ayikaqali ukusebenza, isase officeini, akakagibili ngisho yedwa ufakazi eboxini. Sinayo ke iMadlanga Commission. Iyona ke le commission le ezofanele sicijise amadlebe siyilalele nangendlela econductwa ngayo nofakazi abazobe bekhona. Iyona lesoloko sithulelana ngayo ukuthi kwenzakalani. And sine ad hoc committee. I-ad hoc committee ilela committee laseParliament elakhethwa ngekhathi ngekhathi uCommissioner beya eParliament. It was around March this year. Baye eParliament bothula ubufakazi kwasekukhethwa le commission. Ile commission kuneyikhala ukuthi emva kokukhethwa ayikazi isebenze. Now njengamanje ke iyona eyenza umsindo omkhulu ke ukuthi iyona sengathi izinto zawo ayihlangani kahle, ofakazi abafuni ukuza kuyona kanjani ayikazi isebenze. Ile engeke ngasho ngathi iholwa umnumzane uSoviet uLekganyana. Ayikazi isebenza kuze kube manje, but ikalelwe isikhathi esingango 3 months ukuthi iqede. And ukubaleka kwayo kukhulu kakhulu eSouth Africa ngoba into ezobe iyenza yona iyabhinda into eyenzayo, unlike iMadlanga Commission ezobe isebenza ngezinto ezingabhindi lutho. So ukusebenza kwayo akucindezeli muntu, ingasebenza kuze kushaya 5 years 10 years, izofana ingagcina ifanele neZondo Commission nayo eyasebenza yagcina ingabonakalanga iziphumelo zayo. Sinala okuyibona abantu abaphambili, i-Political Killings Task Team. I-Political Killings Task Team iwona ke lo wamnyango lo osuse yonke le nto. Bafowethu bola ke selise kwi-court yethu. Masisuka la singakhohlwa uhambe usubscribe laphana, usubscribe laphana ku-Starsam Digital World ku-YouTube kumahala bafowethu, awukhokhi imali. Then thina okwethu ukuthi sinithulele ukusuka nokuhlala wayo yonke lento ezokwenzeka. But before iqale sizonithulela ufakazi ngamunye ukuthi ulinka kanjani kulama cases. Siyabonga.